Sibingelele eNingizimu Afrika. Sibingelele udokotela sihamba naye namhlanje uDr. SG osebenzela ke eKapa, abanye bathi seCape Town, aphinda asebenzele oPhongolo, kodwa mningi kakhulu eKapa. Namhlanje sizokhuluma ngophondo. Ziningi izinto azenzayo abamaziyo bazokutshela abambuka umbuyo emavidweni. Ungabe uyaqala awuseshela ku YouTube uthi Dr. SG ubone namanye ama-videos akhe asakawenza ngaphambilini. Inamba yakhe ikhona la escreenini, kanti futhi ne-account number yakhe ikhona la escreenini. Mhlawumbe uzozibuza wena ukuthi hawu nasemfake i-account number yakhe kwenzakalani. Senzela ukuthi ungadidiswa izigebengu uma sezikufonela zizenza yena, noma mhlawumbe seyibamba ucingo ubona ama-video whatever la wabona khona, ngoba lento ya-AI inkinga. Wazi ukuthi cha, inamba ile ela ku-TV1 yokufoneleka, kanti futhi ne-account athi uyisebenzisa noma engayenanga umuntu asebenzisa ama-account, basenza just in case if igcine kufika lapho kunento efanele iposeke, wazi ukuthi i-account iyona yiphi, ikhona la screen. Dokotela, asinele ithuba sikubingelela ku-TV1. Uyaphila? Siphilile Khehle Dala, njani Khehle? Siphile kakhulu dokotela. Ngikunike ithuba ukubingelela abantu bakho abakubukayo, abade bagcina nabaqala ukubona. Ayi dokotela, siyabingelela kakhulu South Africa. Sibingelele nasemazweni la sibuya khona, Nkosi yami, besilokhu singekho abaningi bese ba complain ngeincingo ukuthi zivaliwe, bavela abanye ngale ku WhatsApp, no WhatsApp abuya ngatholakali lapho bengikhona, bengisendaweni ekude kakhulu la khona ne-network yakhona, noma bengizama ngama-SIM card akhona bekabuya ngasebenzi. Beso ngithi ke angixolise emhlabeni wonke jikelele South Africa. Siyabingelela kakhulu ikakhulukazi eCape Town la sihlala khona dokotela. Sibingelele kakhulu ke nasoPhongolo la siphuma khona mkhulu. Okay. Siyabonga ke. eKapa usebenzela ngephi indawo? Sibenzele Emfuleni Khehle Dala, endaweni ekuthiwa kuseMfuleni khona eSmartisi. Okay. Yes Khehle Dala. Le video dokotela ngifuna sikhulume kabanzi ngophondo. Yes. Siyazi ukuthi lekhaya uphondo ngiyalwenza and ngiwenza lube lula for abantu, kodwa ke sizozwa ezichaza. But ngaphambi kwasikhuluma ngophondo kunomuntu owacomplaina ngelinye ilanga wathi mina ngisuke ngifuna ukuzwa imbiza zadokotela ngoba ngiyasebenzisa ezinye sokuthi ngifuna ukubona ukuthi khona aseyi-AD le yini. So i-topic ishoni eqaleni sizokhuluma ngani, bese before niqala ivideo nisichazele ngeimbiza ukuze ningaze silinde kakhulu ivideo phela kade ngifuna imbiza mina, ngoba umunye ovula la uvula ngoba efuna imbiza. So dokotela nje afishane nje usiphi imbiza zakho ozenzayo and usho uthola kanjani. Dokotela, lapha ekhaya ikhona igolide lamadoda, khona igolide linamandla, ikhona igolide lemndeni. Leyo imbiza zamadoda lezo Khehle Dala. Zikhona nezabo mama, ngicela ukuthi ngibuye ngizenze ngalolo suku ngoba zinezinto eziningi. Okay. Siyabonga Khehle lami. Imbiza ke Khehle lami siyakwazi ukuyifaka kwa Postnet, siyakuposela, siyakuposela futhi nakwaphepho. Ngiyaye ngiadvise kakhulu ukuthi umuntu ngaphambi kwekube akaqale afone abe sure ukuthi lo muntu ekhuluma nami yimi. Enombolweni ethi 06 04 14 95 22. Okay. Dokotela, naloku uphondo kunabantu abathi cha mina ngifuna imali. Ngiyazizwa imbiza, hayi cha. Ngiyabonga embizeni okanye sengayisebenzisa, but njengamanje ngifuna imali. Umama yesu happy ekhaya ngimnabisile ngembiza. Igazi lami liqinekile, kodwa umama ufuna into yokuthenga dokotela. Ngiyazi ukuthi 3 hours ngiyawushaya ekamerweni, kodwa manje inkinga into yokuthenga dokotela. Uphondo limenzelana umuntu. Hey dokotela, wafika ke ngesikhathi ufikile dokotela, ufike ngesikhathi esi-right sona esakho kuwe si-right. Yes. Ngikhathele dokotela, ngibuya khamba. Kade uhambile. Kade ngihambile dokotela, kodwa ke akusena nkinga. Yeah. Imbiza uphondo lapha ekhaya dokotela iloku liyatholakala nakulonyaka. Njengoba ngangishilo ukuthi uphondo lalapha ekhaya selushintshile, li-upgradeile ngo-2026. Abake balithenga, abake balithola bayalazi ukuthi li-upgradeile. Lihamba li-package, alihambi ngalodwa Khehle lami, because of kunezinto eziningi khona ukuningi esike sakubona kwenzeka long time ngale eminyakeni eminye. So sigcine sesil-upgrade ngokuthi abantu abaningi banezinto eziningi othola ukuthi izibambe impilo yabo. Uphondo malifika liqale lilwe nesimo somuntu, so sabona ukuthi kufuna aqale ukuthi lihambe nenye into. That is why ke sesithi ke li-package, alihambi ngalodwa.
oke walithenga uyazi. Kanti futhi esingakusho dokotela abanye uyayithola ukuthi angakaqali ukusebenzisa iphondo asenza iprocess yephondo because uphondo ngaphambi kokuqala ukusebenzisa liqala process. Uthi mawuthi uthinta lento esithe qala ngayo ngaphambi kokuba uthinta uphondo uthola umuntu ukuthi soyabonga mkhulu ukwenze ku1 mkhulu yazise kwenze ku2 mkhulu kuyaqaqa ukuthi ke lo muntu akukona ukuthi bekanama problem atheni inkinga yakhe beyifuna ukuthi agezwe yena ngokwakhe. Yes ngiadvise ukuthi kumnandi ukuthi usondele kudokotela thinta izandla zika dokotela kodwa kuhle ukuthi ngaphambi kokusebenzisa iphondo khona la ufanele uqale khona. Ngeke ke ngisho lapha emoyeni ukuthi uqalaphi uzwa ngodokotela uphondo mathise ezandleni zakho. Uphondo ke lisebenzela umuntu ozomabhizinisi, lisebenzela umuntu onenkinga ukuthi mhlamba abosisi bayambalekela, lisebenzela umuntu mhlawumbe noma ogemblayo, lisebenzela umuntu mhlawumbe onenkinga ojaha abantu. Uphondo ngekwakhona lifana nebhodlela eliphatha ugoloko, lidakwa ophuzile, alidakwi oliphethe. Nephondo ke lisebenza kanjalo ke khetha. Kusho wena ukuthi ufuna inhloboni kagoloko. Abanye ke bathi Smirnoff, abanye bathi ukhona o-First Wash, abanye bathi ukhona o-Gordons. Angazi ke mina ke ngamagama otshwala kodwa lokhu ile ngeke ngathi ngithi ngihamba ngadibana nako. So into ke engingake ke ngimention yona ke wena uphuda kwayiloko kungaphakathi okusho ukuthi wena lento sukuyifuna ile suke sikwenzele yona ephondweni sakuvusela yona ke dokotela. Yaba ile iphondo ke alisona ke sethwalo khehle lidala. Futhi alifani ke nesiphakamiso engeke ngakhuluma ngaso before. Uphondo nje uphondo alisona sethwalo. Ungalenzi ke iphutha bese uzama ukuliqaba uphondo. Inkinga ke ngeke ngadibana nayo dokotela. Abaningi bake bathatha uphondo bazama ukuliqaba. Uma uke waligqaba ungifaka enkingeni kanti nawe futhi uzifaka enkingeni because leyanto isebenza injalo. Once wenza imistake wazama ukuyifaka egazini abanye bathi bafuna ukube njani ungayenzi leyo mistake because awungeke ukwazi ukulimanage uphondo sewulifake egazini. Please ngiyacela kulabo abalithethe nalabo abanalo nalabo abazoliqela dokotela basazolithatha dokotela bangayenzi leyo mistake. And number 2 ngophondo ke mkhulu ngicela ukuthi abantu abaningi kunalaba ababuya bafone mkhulu uphondo lami ngisebenzisile izolo ngathi ngithi ngiyabuya ngafica amafutha angasekho ngisebenzisile u2 days ngisebenzisile u1 week u3 months after that kwahamba amafutha kwenzekeni mkhulu ngabe kuzofa umuntu akekho umuntu ofayo into eyenzekayo into eyenza ukuthi kuphele amafutha phakathi suka kune mistake oyenzile engithe mina ungayenzi. Please uphondo vele once waphambanisa lento engithe mina ungayenzi amafutha ayahamba phakathi. Ngithi nje angisho nje kanjalo akukho kwenzekayo kuwe kodwa amafutha ayaphela. Hayi ukuthi khona amafutha amanye engiwazi enamandla kakhulu anyamalala umuntu zomlomo kodwa angifuna ukuthi ngize ngichaza kakhulu ngoba sebethola ama ingredients abantu bese bakho uphondo labo oluyifake. Into ebaluleke kakhulu ngokudoda lophondo engizwa ukuchaza akuyona ipackage uthi lukephi. Into ebalulekile ile phakathi. Yilento ephakathi ebalulekile ekuyona esebenzayo. Yes dokotela. Eyimfihlo yile lapha phakathi. Ngeke ngize ngichaze nangolunye usuku. Okay. So noma ngabubani mhlawumbe ngicabuza abantu bayathanda kakhulu imali uthi hey malini comment section uvumelekile uyisho evideo noma cha umuntu akuthiwa ngasese uphondo nje mkhulu lu 2.5 nje khehle dlala noma u-order kuphi liba u2.5 ezama Korea nani uzikhuluma wena nodokotela kodwa nje uphondo ngoba la sikhuluma ngophondo uyafika nje esigodlweni ulande liba u2.5 nje kwaphela lapho liba u2.5 mase sikhuriyela it's up to you ukuthi uyazilandela noma siyakhuriyela mase sikhuriyela siyasho ke ukuthi uya add kodwa imali yakho edayo ngeke izibe ngephezulu ka200 vele imali yalapha esitolo vele nje imali yalapha esitolo iphelela khona lapha esitolo akuyona yethu ngokuthi ke thina sibona ke abantu basesitolo sibiza ke u2.5 yafika esigodlweni ulande nge2.5 siyakhuriyela ke around South Africa akukho la lingafiki khona uphondo omkhulu nge2.5 even Swaziland Botswana
Zimbabwe amazwe nje ongathi akhelene nomakhelwane beSouth Africa akukho la lingafiki khona uphondo kehle dala. Kulula kakhulu ucathi abantu bayizwele uphondo into ongayithola noma ngabe ukephi akudingi ukuthi uzofika esigodlweni athi umuntu kwazi wawude uphongolo kwazi wawude eCape Town cha noma ngabe ukephi uyakwazi ukuthola Uphondo ulithola noma ukephi dokotela siyalikhuriya around South Africa akukho la lingafiki khona. So abantu abathi cha mina ngifuna isithwalo abafuna isithwalo banento zabo Abafuna nje isithwalo omkhulu abangenzeli ifavor please angifuni kube siloko sibanga into engekho mafuna isithwalo fika esigodlweni sikhulume khona because angifuni ukuthi sibe lokhu sikhuluma ukuthi hayi mina isithwalo asikho isithwalo salakhaya kwa Dr SG esingathi siyakhuriwa noma ngabe yiluphi uhlobo even ngisho isiphakamiso ayikho into ekhuriyayo ngale kwephondo eyisithwalo. Daughter ngibonga kakhulu kasakho ndoba saqedile but ngifuna ukuthi le video siyivale bese siye senze enye ngokuhlukana kwayo into edala ngisho njalo abantu abafuni ukumixa ama video ngobani ugcina umuntu engasazi ivideo athelalela aqede phakathi bese agcina ngayithola ke message ade efuna ukuthola so siwahlukanisa ke le nxa usekwanele ngophondo angazwanga useyokuthinta ngocingo ozwile futhi sokuthinta ngocingo ayithole uphondo lakhe impilo iqhubeka. Siyabonga dokotela. So kakhulu.